Kudala abantu bengijaja, bathi ngingalithi. Nomfundo, hayibona wayekela amanzi indaba. Cabanga amadoda. Amadoda. Namadoda Nomfundo. Angicabangi lutho, ngibuka iy'thombe nje. Nomfundo ucabanga amadoda, ngeke uthi ubuka iy'thombe kona amanzi achitheka kanjena. Amadoda. Nomfundo ucabanga Ngiyasho nje ngibuka iy'thombe, awukho okunye engikwenzayo. Nomfundo xoxela mina sisi wami. Ucabanga amadoda? Amadoda ani ukhuluma ngawo? Awekho amadoda engithandana nawo mina. Lalela, indoda nje into esokugcina ngci esekhanda lami leyo. Indoda nje. Angifune ndoda. Wangikhuza mina ugogo, ntombi endala, wangikhuza, oh no, wangikhuza lo. Ngokwenkhuza yethengeka abangani ngoba balunganga. Ngokwenkhuza yethengeka abangani ngoba balunganga. Wayengikhuza ugogo. Hey. Sashesha phela amadumbe samnandi kanje. Hey, ehle siphundu. Yeah. Yawenza kodwa bafa. Ya ngiyawezwa akhona phelile nawe uyabona nje akuyinto into engazibuzi nawe uyabona buza ibhasi ibhaliwe vele aphelile vele manje. Hey bafa kube kuya ngami ngabe ngibuya njalo nje ngizodla amadumbe nobhatata lapha emakhaya. Hey manje bafe akukho kulula. Akukho lula ukubuya ngizela emakhaya. Manje sobuya kanjani bafa kwenzeki uma usuke eThekwini uzala usugibela ngemali ngathi sethanda kodwa manje sebenza imali uma usuke eThekwini uze ngapha. Eh awubheke nje ngagcina namadumbe nobhatata. Hey ngathi ngiyaphupha. Hey. Kodwa wasimangala sekhona nje amadumbe ngale nobhatata. We akukho sakusakhona. Amadumbe ebhatata kuphelile nje konke. Awu kahle dadewethu awusibhekele bo. Hey. Hey. Ngabe kungcono ngabe nokulima kunjalo kadaba. Lalela phela ngitukile la ngabe ngifuna umuzi wakamthetho kubo kaJohn. Kamthetho uhamba nje ngala uzobona umgwaqo bese uyabona umuzi wamthetho. Uzihamba straight ngibhekile. Ngiyani kuzoba khona umgwaqo ongena ngene. Yeah. Okay. Ngiyabonga yazi. Ekhaya kwaNyambose. Hawu ngena ngena awu sasajabula webandla. Ngiyaphila kodwa ekhaya. Hawu siyaphila ngane kabhuti siyaphila. Hayi gaza nje sasikhumbula gaza saziwa gaza. Hawu. Hawu bandla siyabonga siyabonga sibonga impilo nje. Ngithi angikhumbule nje nginivakashele namhlanje phela selokhu nafika la angikaze mina ngize la. Khumbulile gaza namhlanje gaza. Hayi phela ngithi angikhumbule ngize kuzibona. Abaphila. Hayi kuhle kuhle gaza mabephila. Siyabonga mntana. Ngiyajabula ukunibona niphile ni Hayi right. nathi siyajabula siyajabula gaza sibonga kakhulu gaza. Siyabonga. Sethemba nasema Eastern siya kahle futhi. Yes, Hayi. kunjalo impela. Awu Kunjalo kodwa phela bandla, impilo kuphela phela batabami. Amen. Kunjalo. Hawu ngani zakwethu. Hawu sisoma ngiphethe lapha nje esitolo. Esitolo. Eh? Hayi bo sisi wami. Uqala uzongithengela? Hayi ngeke. Hayi ngikhatha ukuthengela izwade kuthena namhlanje ngithela. Hayi hamba ke sisi. Hawu ngiyothenga ama-chips. Uzongithengela kuqala? Hayi ngeke. Hayi hamba ke. Hayi, Hayi hamba. Hayi. Hamba wena. Madoda nahlala la nacabanga nabuka intaba najula kwenzakalani bafana? Igazi lami ayikho enye into esingabuye sicabange ngayo ngaphambi kokuthi sigane bafo. Yabona bafo, umfowethu wena njengoba ugazi lami. Sure. Yabona uma ngibuka iy'nkomo zikamkhulu la njengoba wayishiya nje, wathi azivusa imizi ngalezi nkomo. Naba noSimangele la sebeze baphenduka iy'ndlondlo la kuhle kwamakhosikazi ethu la egcekeni. Yeah, hey bagazi ekhuluma indaba ebalulekile. It's just that nje mina abantu besifazane bangihlukumezile manje. Kanjani gazi lami? Hayi bangiqeda ukuthapha. Mina bangitshela iqiniso sengilahlile ithemba othandweni. Awu kahle gazi kahle. Hey, lalela mfethu abantu besifazane angisabaphiwe neze. Ngibanyanya kabi. Yabona nje mfethu siyathandana nje nabantu besifazane. Ngoba ngeke into esingayenza. Kona gazi. Kodwa masikhuluma iqiniso la ngempela. Hayi labantu laba umbhedo lona. Hayi. Ayo kahle gazi. Hey khona gazi bayaphoxa abantu kodwa manje gcine kuyafuna ligcine siyivusile imizi yobaba gazi. Khona sebephoxa kakhulu empilweni zethu kodwa manje gcine kuyafuneka ukuthi gcine sigcine bebe sibe nawo phela ngesihlala singaganeki ukuthi kuze futhi lokuthi lokugcina singaganeki. Futhi gazi nawe uvumela le ndoda le ukuthi kahle kahle igcine fanele igcine isiganeni. Impela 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 gazi khona kunjalo. Ivuse imizi yobaba. Ikoda yakhona ukuthi phela ugazi yakho ngiyabeza nobaba ngale uhlezi ngicindezela ukuthi fanele ngigane fanele ngigane fanele ngigane sengimdala. Ngiyabatshela ukuthi phela isikhathi samanje asifani nekasakuqala. Kunzima manje ukugana. Hey. Hey, ngiyaniza bogazi. Anisho bogazi. Asikho isitolo eseduzane la ngifuna ukuthi ngisithe yazi. Gazi uzonyuka nje lapho uqeda ukunyuka nje uzoshona le. Kufika phambili kuney'mpapani zomgwaqo uthathile shona le gazi. Isitolo singalapho nje. Kwangathi kude bona mfethu lapho usho khona manje. Hayi gazi seduze la uyibhungu nasuka ungayithola nale ntombi oyifunayo. Okay, kulungile ngizwami. Nginiphathele kodwa bafethu itekisini. Hayi hayi ngasiphathela gazi. Ungaphatha gazi ungaphatha ayikho inkinga. Okay, kulungile. Hayi ngiphuthume ngiyabuya ke ne. Gazi ugazi usebone yiphi intombi bafo. Hey kwazwakala kwabonakala khona. Hayi. Uthi ama-chips nesitikusudi nomapho. Ngiyabonga. Uxolo ncane ntokazi. Sabona kodwa. Njani? Ngiyaphila. Njani wena? Ngiyaphila. Ngiyajabula. Ngaphila. Wazamuhle. Ngiyabonga, ngiyabonga. Ngathi ungashesha aze ngijahile kanjani? Jahile. Ngiyaxolisa ukuchithela isikhathi kodwa nje ngicela into eyodwa kuwena. Inamba ucingo lapho ngizothola khona. Hey, anginayo ifoni mina ngifuna sisi wami mina. Ngicela ukuthi ngibheke wena ke sisi wakho sizokwazi ukuxhumana ngiyacela. Anginayo ifoni, ngifuna sisi wami. Ngicela uzwelane nami lokho engikushoyo ngiyacela ntokazi. Please. Anginayo ifoni, uyamazi sisi wami unjani? Ngeke nje nginezi namba yakhe. Anginayo ifoni. Manje mangifisa ukubona ngizokwenza njani ngemini. Angazi. Phinda futhi ngikubone. Mina, bona mina. Oh, yangazi. Okay, sisi. Lungile. Uhambe kahle. Okay, bye bye. Kodwa futhi bengidinga inamba yakho bese ngempela serious. Letha ifoni, nginazi namba yesifoni. Oh. Ngiyabonga. Eish. Damn it. Ifoni yami ngisho ichargini. sis. We, Kodwa nginayo iplan. Enza kanje, vele unginikeza yona. Ngizoyibamba ngekhanda. 079 79 046 046 7896. 7896. Cela ukuthi ukuyisho mina ngizithi ngibambile. 079 046 7896. Iyona leyo. Ngiyabonga. 079 046 7896. Yes! Hayi bo, ubhala nina ukuthi uma ngi-answer ifoni yakho unqabe. Hawu siphi isidingo sosho into eshoyo? Hawu, ubhala nina ukuthi uma ngi-answer ifoni yakho Cha unqabe. cha ifoni yami vele wena lethi ifoni. Mhlawumbe ngicofa nje ifoni yakho namhla kwenze njani? Lethi ifoni. Kwenze njani namhla ukuthi uma ngi-answer ifoni yakho wena unqabe? Kwenze njani namhlanje? Hayibona. Akona umzuzu nje ongibuza futhi loyo. Hayi bo, kumele ngibuze njalo nje ukuphatha ifoni yakho. Manje namhlanje lalela phela, thula phela chazela. Okay ke ngihambile ngayisitolo. Mengesitolo ngahlangana nobhuti. Ya, ngiyamthanda yena. Kodwa phela mina angimkhombisanga phela ukuthi ngiyamthanda. Manje ngabe ungafuni nesifoni yakho? Hayi ngalokho ukuthi ngiluthe phone manje akafoni. Sengiqala manje wenze njani? Inamba nginezile mina. Mina ngizofona ngimtshela ifoni phela ukuthi nami ngiyamthanda. Bengimtshele. Waze senhlanhleni bona lowo mfana. Hawu unenhlahla ngani? Thanda yini? Hawu kahle bo. Ngiyamthanda kodwa. Manje pho indaba engasafoni. Angazi nami leyo nto engixakayo ukuthi indaba engasafoni because inamba ngimbezile waze wayisho phambi kwami. Ngajabula phela inhliziyo yaphuma umkhombisa. Uthi ngifone manje ngibingelela akafoni. Shame, sorry. Kodwa mhlawumbe sizofona yabo? Mhlawumbe. Sizofona silindele ibo phela ngiyamdinga lo muntu. Hawu, sisami Milinda. Indaba zamanje saphethe stress lo mfana lo. Akafoni ngilinde uzofona. Hawu, khululeka uzofona. Oqala ngizi inamba yamanje angazi afoni ngobani. Mhlawumbe khona inkinga encane kodwa uzofona. Hayi ngiyambona ukuthi nje ngibona futhi usazofona lo muntu. Okay, sivashele ngala isitolo mhlawumbe sombona. Angifuni shaya isitolo. Angifuni. Ngisafuna lutho nje. Ngisafuni. Engihlanganisa naye sengi-right ngaye. Ngoba manje sengi-right manje. Mhlawumbe sombona. Sengi-right manje ngaye ngiyasho nje. Hawu, ngiyacela sisami, sambeni. Sambeni. Sanibona bosisi, sanibona. Ninjani makhosazana? Siyakhuluma. Nami ngiyaphila. Ngicela ungadini sisi omncane. Ngicela nje ungiboleke lo sisi lo omncane. Okay. Ngiyabonga. Lalela mfethu. I'm very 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 sorry ukuthi asikwazanga ukuxhumana njengoba ngithembisile. Into eyenzekile ngikufonelile ucingo lakho langena voicemail but ngiyacabanga mhlawumbe mina ngiphambanise inamba. Ngiyaxolisa kakhulu ngalokho. Ngicela ngixolele. Mina Angazi. kunini ngilindile mina uzofona, ufona nini? Ngilindile. Hayibo. Mfundo uqonde ungitshela ukuthi nawe ulangazela ukukhuluma nami? Angishongo kanjalo, ngithe bengilindele ikholi yakho mina. Awusasivuma nje ukuthi nawe uzizwa ngendlela efanayo. Lalela mina ngiyasha uthando lwakho. Into engidingayo nje kuwena ukuthi ungineze ithuba kuphela ukuthi ngitshengise indlela engizizwa ngayo ngawe. Lalela. Wena uyinjabulo yami. Unginikeza isizathu sokuthi ngikholelwe othandweni again. Bese ngililahlile mina ithemba othandweni kodwa hayi man. Ever since I met you. Hey man, hey. Bengazi azi ungenze indlela engizizwe ngayo bengayitsheli ngisenayo imizwa ekanje. Angikaze ngizizwe kanje umuntu wesifazane. So sekungaba mina. Into engicela kuwena nje ukuthi ungineze ithuba kuphela. And ngiyakuthembisa. Ngeke uzisole mfethu. Ngiyakuthanda okwangempela. Ngicela. Okay ke ngiyavuma. Kodwa ke ungaphinde nawe ungangifoni ngilinde ngilindele. Ngiyakuthembisa. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi izithembiso zami ngiyayigcina. Sithando sami. Yazi empilweni bengingakaze ngicabanga ukuthi sengajabula ngale ndlela engijabule ngayo. Yazi ungineza injabulo. Impilo iyisimanga. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyakuthembisa. Kusazoba mnandi. Ngizokwenza noma ngabe yini ukwenza ujabule. Ngoba into engiyifisayo nje ukuthi ujabule. Into engijabulisayo ukujabula kwakho. So noma ngabe yini ngizoyenza ukugcina wena ujabule. And ngiyakuthembisa ngeke uzisole. Nami ngiyakuthanda sithandwa sami, ngikuthanda kakhulu kabi nami ukudlula yonke into nje emhlabeni. Cha, ngiyajabula ukuzwa lawo mazwi. And ngiyathemba ukuthi uzosigcina isithembiso sami. Ngiyakuthembisa mfethu ukuthi ngizoba nawe. Ngikuthanda ngiqala ukubona. Namhlanje sekuthanda. Nakusasa ngizokuthanda, ngikuthanda sekugcineni. Into engicela kuwena noma ngenzakalani sithandwa sami. Cela ungishiye yezwa. Khululeka ungiyenze leyo nto leyo njengaleyo. Ngihlezi nginawe. You are the remote controller of my life. You can control my life from bad to better. You can also control my life from bad to worse. Ngiyakuthanda kakhulu yezwa. Kodwa ngikuthanda ukudlula mina ngiyakuthanda nami. Bogazi lami, bogazi lami, bogazi lami, bogazi lami, bogazi lami, bogazi lami, bogazi lami. Hayi bafethu imnandi impilo bafana. Imnandi impilo bafethu. Yazi bese ngikholwa ngempela ukuthi kushuthi mina ngidalelwanga uthando emhlabeni. Sengilahlele nethemba empilweni nasothandweni. Kodwa hayi konke lokho kushintshile namhlanje bafethu. Kushintshiswe yini? Konke lokho kushintshile namhlanje bafethu. Ngicela ngijabulise bafethu. Ngicela ngiselebrate bafethu. Gazi lami khuluma gazi. Hlala odabeni. Bafethu ngihlangane nomuntu izolo. Wena gazi. But wa confirm namhlanje naye ukuthi uzizwa ngendlela efanayo nami bafethu. Wena gazi awusawafuna abantu besilisa abantu besifazane yini ufuna khuluma gazi. Bafethu ngihlangane nomuntu onginikeza yonke injabulo empilweni yami. Umuntu mfethu onalo buhle bungichazayo. We. Umuntu mfethu ophethe onawo wonke ama qualities ongadinga ngumuntu wesifazane. Kahle wena. Umuntu mfethu ofana Gazi lami. My painkiller, ngiqedwe inhlungu mangigula mfethu. Umuntu mfethu onginikeza yabona mase hey manginaye mfethu ngivele ngizizwe ngiphelele. Bafo uqeda wena gazi. Inhlungu. Ubani lo gazi khuluma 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 gazi. Umbuyiso wethemba lami bese lilahlekile bafethu. Ngikutshelile gazi. Umuntu enginezizathu sokuthi ngiqhubeke ngikholelwe ethandweni bafethu. Ufihleni? Sitshele. Bafethu lalela. Bafethu igama lakhe Nomfundo. Ah, gazi lami. Yini manje? Hey gazi lami awamthethe Nomfundo gazi. Nibiza isibongo esisodwa negazi lami lomuntu gazi. Sengijabule kangaka gazi. Awa ngiqeda amandla. Awu gazi. Abafethu. Niyadlala ngithi. Aqinisile gazi. Sithina esihlala la gazi. Intaka nakuthi yayizisebenze gazi. Uma ngibiza isibongo esisodwa gazi. Asina sami. Wawusungifaka manje uzosibona ubade sibonana nje manje khona manje. Indaba manje wenze njani? Ngoba sengikhumbule hlanga. Indaba manje. Sithando sami. Ngiyakuthanda kakhulu. Ngayo yonke inhliziyo yami. Kodwa lezi ndaba ekuphathele zona azimnandi neze. Ngihlale ngikuthanda kakhulu mfethu. Ngihlala ngicabanga ngawe. Kodwa-ke kuzomele sihlukane. Sihlukane ngobani manje? Ngokomthetho wena. Mina ngizalwa ngomthetho. Angisibodi mina isidingo ukuthi sihlukane wothi wena uzama umthetho mina ngwamthetho angisiboni nje isidingo salokho sihlukane. Sizihlobo. Ngeke izisebenze le nto le. Angisoze ngiyukuthanda kodwa-ke angeke ngize ngikwazi kodwa futhi ukuthi ngiqhubeke ngithi wena uzoba unkosikazi wami. Kodwa ubungithanda. Ubuyozama uzama umzamo ukuthi mina nawe siqhubeke nothando lwethu. Ngicela ungixolele. Bye bye. Yakhala indoda ethi.